Wena uNkulunkulu uzoba nawe. Wena icebo likaNkulunkulu empilweni yakho lizofezekiswa. Icebo likaNkulunkulu, uNkulunkulu lento akulethele yona emhlabeni, wazokufaka la elindlelana. Lizofezekiswa. Phela njengamanje vula ingqondo yakho, sabalalisa umqondo wakho wonke, zitshele ukuthi mina angizayelwanga ukuthi ngidle iwunga. Angizayelwanga ukuthi ngidle ama-drugs. Uzophila. Siyakudinga. Umphakathi uyakudinga. Yilokho engizokusho kuwena namhlanje. Ukuthi ungalilahli ithemba. Khumbula abantu abakho baba, khumbula abantu abakho baba, abantu abakho baswele ulwazi. Ngizofika mina ngibanike nakho, kodwa kuqala ngizothatha kuwe. Akukho okungazanywanga, akukho okungazanywanga. Into engiyifisayo nje manje ngifisa impilo enokuthula nje kuphela. Ngiphume kuleli jele engikulona. Ngike ngizwe nami ukuthi kunjani ukuphila. Ukuphila noJesu, uphila impilo e, e, engenankinga, impilo engenasikweletu. Ngiyamfisa uJesu empilweni yami mfundisi. Ngiyamfisa uJesu empilweni yami. Sengihluphekile mina la emhlabeni mfundisi. Yazi kwezinye iy'nsuku ngiye ngizonde ngisho ukuvuka, ukuvuka nje ngivula amehlo nginyange, nginyange nje ukuphaphama ebuthongweni ngisho ukuthi hawu sekunjalo-ke. Sekumele umuntu aqale phansi ayophanda, phandele into engamsiza ngalutho ekugcineni engamprofitha engafokola. Ayikho into engiyifisa njengempilo enokuthula mfundisi, impilo enoJesu. Ngiyayifisa mfundisi, mase unginike lokho nje. Lokho nje kuphela mfundisi, impilo enenkululeko. Impilo enoJesu mfundisi. Ngoba ngempela ngempela ngisathanda ukuphila le mpilo. Ngisathanda ukuphila le mpilo okudlula la ngempela bese kuwukuyibulala straight. Ngisayithandi le mpilo. Yebo, ngiyavuma, ngiyavuma, yebo, ngiyavuma, ngiyavuma, yebo.